Ngesikhathi ke ubaba mkhulu esahlele inhlangakazi kunezilwane zona ezamavila lezi ehamba ngesisu. Oh Ngesikhathi kubaleke ezinye izilwane zona zasale iningi zazo. Ngoba zamavila. Mayisele angithi phela icashile. Ngihlale phansi kwamadwala nasemgodini. Zasale iningi zazo. Kuthela ngalimbeke ubaba mkhulu. Wayesekhuluma noNkulunkulu ukuthi cha. uNkulunkulu kunezilwane ezisekhona la eziyingozi kakhulu. Uma kukhupukela abantu phezulu kwalentaba ekugcineni ziyoba ingozi kubona ngoba khona eziyingozi kakhulu ezikhona. Wayesethi ubaba uNkulunkulu kuyena Shembe biza umhlangano wazo zonke lezilwane eziyingozi ezisasele. Wese ubiza wawuphezulu kwentaba umhlangano wakhe nezinyoka. Kuthiwa zaqoqana zonke. Amadoda abona sezehla zibheke ezantsi kunendawo ukuthi ikadidiza bathi kwaphuka izihlahla kwehla inyoka kuthiwa mesehlangeneke nazo wafika wakhuluma nazo wayitshela wathi nina inyoka namhlanje thuthani la nonke niyingozi nithuthele kulawa amahlathi angaphesheya angasendaweni engasozwa thini lawo mahlathi kunendawo lapho kuthiwa ikasinyama ehlathini kasinyama kuthiwa ke zehla leinyoka kodwa amahlathi ziyodlula ebizini yakombambo neyakokhuzwa neyakombonambi ziwelela ngaphesheya zikhuphuka ehlathini kasinyama zaze zahamba zayongena kulelo hlathi zonke izinyoka wayeseqala ke kuze kufike usuku la ehlangana khona noNkulunkulu.